Sihamba phambili indaba namuhla uhulumeni uzoliphenya Ibheshu Kweyamanzi. Ingebhe ngomfundisi Usolwa ngokubulala Emtubatuba. Isazoqhubeka ukucinywa kagesi kuleli. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundela uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli usenzo mchunu uthi bazoyilandela imikamo eyasungulela ukuhlinzeka amanzi kodwa osekuthathe isikhathi eside ukwakhiwa kwayo esifundazweni kwaZulu-Natal. Umchunu ushaya nje inkathi ekhuluma nabezindaba njengoba evakashele kulesifundazwe ukuqhuba uhlelo lomnyango lokuhambela izifundazwe ngenhloso yokuqhamuka namasu okuxazulula izinkinga zokushoda kwamanzi. Kulindeleke ukuthi kusasa ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzwelonke usenzo mchunu abe nomhlangano nomasipala besifundazwe kanye nesiphathimandla zamabhodi abhekelela ukusetshelaliswa kwamanzi kwaZulu-Natal ngenhloso yokubhunga kabanzi ngezinselelo ezidala ukuthi angasetshenziswa amanzi ngendlela emphakathini. Umchunu ekhuluma nabezindaba uveze ukuthi kuzethulo zikaNdunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala azenze emhlanganweni ababe nawo kusuku lokuqala lwakhe eKwaZulu-Natal bazoqinisekisa ukuthi kushaya usuku langolesihlanu sebewalandelile futhi bathola izimpendulo ngama projects asungulela ukusabalalisa amanzi kodwa sekuphele isikhathi eside engaphothuliwe. We will follow up on all those incomplete projects. We don't want to be associated with incomplete projects because already taxpayers' money would have been invested there. And when a project is left incomplete, it's either there would have been a bad planning, there would have been bad budgeting, but already money of the taxpayers would have been invested there. Umchunu uqhuba ngokuthi bafuna ukuqeda ukunciphisa uhlelo lokhanjiswa kwamanzi ngamaloli emphakathini ngoba bakholwa ukuthi ilona oludla kakhulu imali abakhokhi bentela bese bakha iziphehlimandla okuyizona ezosabalalisa amanzi wathi kanjalo nasesikoleni bafuna siphele izindlu zangasese zemgodi. We have to begin to talk about schools as well because by and large very often they become an embarrassment. Where pit toilets are still the practice. But we'll engage with my colleagues nationally, Angie, to see what we can do in order to cover ourselves on that. Kusenjalo uthe ezinye zezinto abavumelene ngazo kulomhlangano wanamhlanje ukusungula ikomiti elizohlanganisa omasipala uhulumeni wesifundazwe kanye nomnyango wabo ukuxazulula izinkinga zamanzi ikakhulukazi babheka kabanzi nangodaba lwedamu lwasemkhomazi ongolengabe selithuthukisiwe ukuze lisize umphakathi. But we have agreed that we'll have to establish a steering committee between ourselves, the province, and the affected districts and municipalities. That will smoothen our way to implement or to implementing whatever project. But in this particular instance, it will be focused on ensuring that that project takes off. It's a major project. Kanti umchunu nomnyango wakhe bazoba kulesi sifundazwe kuze kushaya usuku lwangolesihlanu bedingida kabanzi nokubheka amasu okulungisa izinkinga zongahanjiswa kamanzi emphakathini. Ngotebahosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Umndeni wakwaNxumalo eDokodoka Emtubatuba enyakatho nelikaMthaniya uthi usuhlalele ovalweni kulandela ukubuya endaweni komfundisi webandla lamaGalile okusolwa ukuthi wehlulwa isikhwele wabulala indodakazi yalomndeni ngokuyishaya ngesando nokuyigwaza amanxeba ngama-47 ngoba ingasamthandi. Unina kamufi uSibongile Nxumalo uthi kumanje sebeqhube ezihlotsheni njengoba bethi bathola nokusatshiswa yinduna yesigodi abasola ukuthi isondelene nomsolwa. Usibongile Nxumalo waseDukuduku Emtubatuba owabulawela indodakazi yakhe enyakeni umfundisi ababekhonza naye kwibandla lamaZayoni eGalile nowayeyisoka likamufi uthi sebehlala ngokwesaba kulandela ukubuya endaweni komuntu owabulala indodakazi yakhe ngokuyigwaza amanxeba ngo-45. Lona wesifazane uthi sebequba izihlobene ezikude ngemuva kokusatshiswa induna ngokuthi kumele balesule icala lalowo obhekene necala lokubulala indodakazi yabo. Usibongile uthi induna sekuyathumela abantu bezohlasela emzini wakhe bephethe izikhali. Unina kamufi uthi sebehlalele uvalweni njengoba behlaselwa futhi abasalali ngisho ekhaya ucele umthetho ungenelele kulolu daba. Ngashonelwa ingane yami yabulawa umuntu owayekade ethandana nayo eyiphoyisa lenduna umfundisi wethu nasesontweni. Manje sithola ukuhlukumezeka ke ngoba waboshwa
induna yamkhipha manje yamkhipha futhi imkhiphela la endaweni lapha esikhona kanti umthetho wenkantolo wawuthe akadingeki abe lapha kunye nathi manje siyahlaselwa thina sonke isikhathi isho nabantwana basakwazi nokuya ezikoleni ngendlela okwenzeka ngayo bahamba ngokwesaba nathi sicela ukuthi neminyango ingase ikwazi ukusisiza noma umthetho kephela kuze sibone ukulungiswa ngoba into esiyifunayo thina ukulungiswa oyilunga lomphakathi uSokhaya Mncube uthi ngesikhathi bezama ukusiza umndeni wakwaNxumalo kwakunabantu ababebaxwayisa ukuthi induna ayifuni umuntu ozosiza lo yamndeni kwathi makwenzekile sahlangana njengenhlangano seza la abantu abaningi sasihlangana nabo endleleni babe banokusesabisa ukuthi siyelani ngoba induna ithi ayifuni umuntu kuloya musa kwasixaka ke thina ukuthi ngoba phela nabo bangabantu bazoyekwa kanjani bona bengasizwa besenkingeni ithintwa induna uAlmoni Sithole izichithile izinsolo zokuthi unesandla ekukhishweni kwamsola ejele wakukhaba ngazo zombili ukuthi uke wathumela abantu ukuthi bayohlasela umndeni wakaNxumalo mina nje angikaze ngimseke umsola mina engambopha isakho ngamfaka ejele yonke into nje angikaze ngimsole ngimsupport ngaze ngimsupport ngasupport kanjani umuntu wabulala umlamo wami angikaze nje mina ngingena indaba kwaNxumalo ngaze ngimsupport umuntu olokhona umfana umuntu obulela intombazana kwaNxumalo kunoma ngimsupport mina ngaze ngamlanda lakhe ehlathini ecashile kwalokho ngaze ngimbophisa amaphoyisa ngufakazi nokuthi uthi ngamthengela umeli angikaze ngikwenze konke lokho kade ngibuza nje komunye wathi abanye bayambona abanye lokho sengithi kade ngitshena nje ikhansela kufuna siqoqe umphakathi ke sixoxe ngendaba lo masela kuselendawo okhulumela amaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uKolonel Thembeka Mbhele uthe umndeni awuzame ukuxhumana nomseshi ophethe icala ukuthola kabanzi ngokuqhubekayo ngecala ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele esedukuduku Emtubatuba abantu bakuleli laseningizimu Afrika sebephinde baxwayisa ukuthi kuzomela bakulindele lokho kucima kagesi okuqhubekayo ngenhloso ukuwonga cishe kuze kuphele iminyaka emihlanu inkampani ephakela ngamandla kagesi kuleli Eskom kumsomluko kuleli sonto iqalisa isigaba sesibili sokucima ugesi ngenhloso ukuwonga ngenxa yokuphazamiseka kokusebenza kwezinye zeziphehla imandla zayo lenkampani kanti abantu bakuleli abaxoxisana nethimba lezindaba bathi le ndaba isibaqala ukubamba emphinjeni eyokuhamba kagesi osekuphenduke amahlala khona Inkinga kakhulu indaba yagesi ongekho la eMzansi ngoba ibambezela izinto eziningi I think i-government fundle zami ngandlela thizeni mhlambe uprioritize ugesi ngaphezu kwezinye izinto yabo if imali ayikho for ugesi ukulungisa ama plantations agesi then at least try ukuthi ubuyisa imali la ingadingeki khona kakhulu uyifake khona noma ngizuye nami ukuthi izohamba lento for the next 5 years it doesn't make sense kumina ukuthi why ukuthi ngitshela the best solution enayo abantu bagesi ukuthi basicishela ugesi for the low 5 years low is that the best solution abanawo bona of ukuthi bona bahlale phansi ngempela babona ukuthi ngempela isolution iyodwa ukuthi basivalele 5 years kongiphatha kambi lo ngempela ngoba kusho labantu laba abasikhathazele kuthina la mesihlala khona ama assignment kunzima ukuthi submit yonke lonto because akho mani and manje ke ngenxa lokho futhi submit late phinde kube inkinga ke esikoleni aba understand indaba ye load shedding so le load shedding nje I understand is why fanele be isikhathi eside kanje and akhona ezikoleni la isihlala khona ama flats awakhona ama generators azosiza as ama students. When there's load shedding, the robots aren't working, izitolo zivaliwe because as now ugesi abantu abakwazi ukudayisa so ama livelihoods abantu ayafecteka ngaleyo ndlela omunye umuntu afecteka usukusekhaya thola ukuthi udinga ukupheka you've come back from work udinga into yokudla now you can't make any plans because ugesi awukho inkampani ekhiqiza iziphuzo ezinoshukela iCoca-Cola esizwakele sokungenami ngesiphakamiso salenhlangano ekhuthaza ukuzinakekela ngokwezempilo iHealth Living Alliance sokuthi kunyuswa intela kashukela ngoba ikholelo ekutheni ushukela udala izifo ezingomahlala khona kanti lenkampani ithi uhulumeni uzomela ngasithatheli phezulu esiphakamiso ngoba sizokwenza izisebenzi eziningi ziphelelwe imisebenzi. Isiphakamiso senhlangano eluleka ngezempilo iHealth Living Alliance esithi uhulumeni kumele anyuse intela kashukela ngo-20% ukuze izinkampani ezikhiqiza iziphuzo ezinoshukela zizokwehlisa izinga likashukela kwimikhiqizo yayo ngoba ithi ikholelo ekutheni zidala izifo ezingalapheki
okubala phakathi ukukhuluphala kwemzimba, isifo sohlangothi kanye nezinye. Lesi siphakamiso salenhlangano sesenze izinhlaka ezithintekayo zozwakalisa ungenami ngoba zithi lokhu kungadala ukulahleka kwemisebenzi kanye nendlala kubalimi bamoba. Oyisikhulu esiphezulu kwinkampani iCoca-Cola ekhiqiza iziphuzo ezinoshukela uNozicelo Ngcobo uthi ukwenyuswa kwentela kashukela akungakhethi iphele emasini kodwa ikhokhwe kuyona yonke into eyumkhiqizo onoshukela. Ushukela ke njengoba wazi uba seyintweni eziningi uba kwiphuzo uba ko chocolate uba ko sweet uba ngisho kuma cornflakes lawo esiwadlayo. So into esikhalelayo thina ukuthi njengamanje i-sugar tax ibheke i-product eyodwa which is ama-cold drink. So if kuwuthi inkinga eSouth Africa ushukela then akuthexwe yonke into enoshukela. Ungcobo uthi lokho bakubona futhi kuzoqeda amathuba emisebenzi abeke babhekana nakho ngaphambilini ngesikhathi kwenyuswe intela kashukela ngo-10%. Thina siCoca-Cola nje kwakumele sidilize abantu abawu-8,000 ngoba umsebenzi waba affected. If ubheka ama-farmers lawa alima ngomoba nabo futhi baba affected. So into esishoyo thina ukuthi u20% lo uhila ewucelayo sicela ukuthi basikhombise ukuthi ungcono kanjani kunalo 10% or kunalo 10% okhona manje osulethele umthelela lesi engikhulume ngayo. Ongosihlalo wenhlangano yabalimi iSAFTA uDokotela Siyabonga Madlala uthi abahambisani nalesi siphakamiso wathi ngokwabo babona kungayikhathalele imboni kashukela. Sibone imboni idiliza abasebenzi lokhu kube umthelela ukuthi kwehle izinga lokusetshenziswa kashukela wethu eSouth Africa ngenxa yokuintroduce kwe-sugar tax. Uma kuthiwa ke futhi makuphinde kukhushulwe futhi izinga layo kusho ukuthi le mboni baqonda ukuyiqeda nya. Kusho ukuthi abayikhathalele impilo zabalimi basemakhaya. Ngodabakhosibisi wesindaba se1KZNTV ngibika ngisethe kwini. Mbukelo sibheke engosini yezemnotho. Irandi lu 14 rand 92 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 20 rand 32 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 17 rand 24 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1762 US dollars 38 cent ounce kuthi wele ngahluziwe ubu 83 US dollars 42 cent umphongolo. Mbukelo kasibheke engosini ezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns likhalele emuka nemkomelo ePSL yenyanga kaNcwaba nekaMfumfu kanti umgadlo leli qembu ungalibheki iPalo Peter Shalulile unqoba umkomelo kuba umgadlo ovelele wenyanga kwathi uRulani Mkwena nozakwabo manqoba Mnqithi bona banqobo ukuba ngabaqeqeshi benyanga bavelele. Ushalulile kulomkomelo wakhe ubemiswe kabe ngabadlali abafana noRivaldo Gutierrez, uDennis Onyango obungoza kwabo kanye noVictor Letswalo weRoyal AM kanti abaqeqeshi beSundowns bona bebemiswe kabe uJohn Maduka weRoyal AM kanye noKhaithano Thembo weSuperSport United. Mbukelo kasibheka isimo sezulu esikalendeleko usuku lakusasa. Mbukelo singake bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphele isikhathi nibe nobusuku obuhle.